Sanibingelela Endofire Support TV la sifuna ukukhuluma ngepost ebhalwe Khuzane eyibhala khona izolo, kodwa ke sizoyifunda ngoba senza ivideo. Ithi siyaxolisa sigcine singasasho ukuthi aqalile amathikithi ukudayisa izolo, usho nge-1 ke kaFebruary, ngenxa yobuhlungu esibhane nabo bomfowethu uMvumeleni Zwane. Sicela ningene kule link ukuze nizokwazi ukuthenga amathikithi asatholakala. Engifuna nikwazi ke after ngifundele ipost ukuthi ngizokhombisa ama-steps ambalwa ukuthi umuntu engenza kanjani, but indlela ke nawuzozama ukuhlanganisa obuhlanganisa khona ivideo ke ayikho clear. Yabona ngoba nami bengiqala ukungena kwi-link ukuthi ke ithenga kanjani kwa-web tickets. So ama-steps ambalwa ke I'm sure kunabantu abazobona ukuthi ke bangasizakala kanjani kuye, kodwa ke uma sisuka la siya kuyona ke ivideo ukuthi ke ama-steps nizowenza kanjani. Asiyibukele ivideo ezolandela. Sizobheka lapha nokuthi ke indlela yokuthenga amathikithi online kwi-Blue Nation Festival ikanjani. Kwi-post nibonile Khuzane ukuthi amathikithi atholakala kwa-web tickets. Uma ungena la uyabhala nje ukuthi web tickets, maybe ilink yokuqala uzoklikha kuyona, uregister nje ama-details akho, igama nesibongo, ama-email uyawafaka, cellphone number uyayifaka, ufaka lokho okusimple ukuthi usheshe ukhumbule, like into ozoreceive ngayo i-OTP ye-cellphone number kuba lula, izinto ezinjengalezo. Usho nendawo kuyo, maybe useThekwini, kuzovela nezinye izinto ozoyi-add laphayana ukuthi ungaphansi kwazo. Njengoba sibona la ukuthi masuqedile yonke lonto le, masulogile in, masubuyela ke kwi-website kuzobuka kanje. Abanye bazothi asikwazi nisifundisa, ufuna ukufundiswa yonke into, anisibizi lama seniyokhipha imali ukuthi sinifundise, kodwa nifuna ukufundiswa yonke into, right? Angikho-ke lapho. Into yokuqala la ozoyenza ukuyisesha event. Uzoshaya lapha ku-search for any event, uzoshaya khona. Okay, siphonfise la uzothi Blue Nation. Njengoba ubona-ke uma ngithi ngiyasesha-ke isiyavela-ke inkulumo-ke noma ingakapheleli bakuqedelela. Usushaya kuyona-ke leyo nto leyo evelayo ithi Blue Nation Festival. Isasesha-ke ingane zakwethu-ke nansi-ke iyavela-ke i-event. Iyo le iyavela Blue Nation Festival nge-2 May 2025. Amathikithi lawa akhombisayo ukuthi aqala kumalini aya kubani. Ungaselecta la ku-green khona, ushaye ubheke ukuthi ama-prices ame kanjani. Kodwa uma uscroll uyahlika ezansi laphana, uyathola ukuthi amathikithi between 200 and 350. I-event nge-2 zika May, iyoqala ngo-5. I-address-ke lena ku-Google ngane zakwethu, umuntu ofuna ama-direction a-right angawazi, nakho lapha i-location ikusa ku-Google Maps, or lapho-ke osuke usebenzisa khona leyo phone yakho izokusa khona, including Huawei no-iPhone. Kodwa la into esizoyenza sizo-selecta la sibone ama-option ukuthi ame kanjani. Nansi-ke i-arena le ndawo le okuyiwa kuyona ime kanjena. I'm sure ifonini yakho uzokwazi ukuthi uklikhe lapha uzume ubukusiza ukuthi kuhamba kanjani. Kuhlukene ngama-floor seating, lower retract A, lower retract B, laphayana uzowabona-ke amaletha ukuthi ame kanjani. Mina I can see nangu A nangu B, shuthi lapho uzobe uthenga khona ithikithi ukuthi uzobe ungakuphi. Ukho konke la ama-ticket prices lawa ahlukile-ke ngokwama-level lapho uzohlala khona. Mina engifisa ukwenza-ke ilokhu, ukubonisa ukuthi lento iyenzeka. Ngifuna sishaye bani, ngifuna sishaye i-section ethize lapho khona sizokhetha ithikithi lakhona. Awasibheka ukuthi kushaya kabani la. Uyabona kwi-floor seating, isaloda-ke. Yabo kwi-floor seating vela kanjani? Kuvela kanje lapho ku-green khona, lapho uklikhe khona, okusho ukuthi ufuna ukuthenga amathikithi akhona.
iwebsite izokuvezela ukuthi nazi indawo eseyithengiwe ongahlala kuzona, yabo. Ushaya ama-arrow ukukhombisa ukuthi akanjani. Ublue usho ukuthi i-wheelchair, njengoba nibonisa ke lapha phezulu, khombisa ukuthi ni i-wheelchair ublue. Ugrey amathikithi asethengiwe, ugreen ase-available, ured angakamboneki, akakaveli. So I'm sure abantu abaningi bakubona lokho and bazoku-understand. Kodwa bengifuna ukukhetha enye ke i-position ke angani bizokhetheka yini, just ukukhombisa ukuthi lapho ufuna ukuhlala khona ungahlala anywhere, ungayichuzela wena. Isaloda niyabona lapho green khona ku-age, kwi-level ka-age, abantu ke laba asebethengile nabangakathengi ama-seat, yabo. Konke lama-seat asese-available okwamanje, yabo. Konke asese-available ama-seat ku-level age, ku-lower retract age, you understand. Ikanjalo lento, akunanto etheni ngani zakwethu, abantu bayayazi lento. Akwasibheke uma ushaya u-check out laphana ukuthi ke izothini. Sesishaya u-check out. Oh, bathi please select a green from the seating plan. Yeah, mina ngizokhetha kule ndawo lapho ku-red khona, sengikhethile. Ukukhombisa nje example. Iyona ndawo le mina ngifuna ukuhlala kuyona ngesi-example. Ngoba bebhala nje, nawe lapho uyohlala khona, seat number J13. Bese uyakubani? Uyaku-check out. Uyabona-ke, sekuyavela ukuthi yena-ke i-ticket number J13 usuyayithenga. Uma uqhubeka uya ku-check out, izokufuna ama-details, payment method. Abantu-ke bayazi ukuthi bazofaka ama-details. Okay, kunalama guarantees e-return-ke lapha, right? Change seat, get more of these, remove. Okay, nayo ithanda nje usale nalena i-check out nayo uma usufuna uyi-complete isiyaloda. It is loading. Akhona amanye ama-details akhona laphana. If uthanda ungabhadala ngecard nakho, ama-details ecard uyawafaka la onke bese uyasubmita. Uma uthanda pay in store at Pick n Pay or Boxer, kodwa bathini, booking not paid for within of 24 hours will expire automatically. Ya ungabhadala via store, Pick n Pay nako Boxer, kodwa uma ungakhokhanga bathi expire loo nto leyo, cause baku-reserve phela ithikithi, kumele belinike abantu abalifunayo. EFT with Ozo, maningi ama-option, MobiCred, RCS, Zapper, Snapchat. Uyaskena ama-details-ke abakanjena-ke. Mina ngoba ngithengi bekukuveza nje lento ukuthi yena ihamba kanjani. Abanye abantu-ke mhlawumbe-ke bazothena uma usuka lapha-ke uyakophika, angeke ngikwazi ukufaka ama-details because I'm not buying any ticket. Ukukhombisa nje kunabantu abazobe beqala abangakaze beye laphana noma bangaze bethenga indawo ze-online, abangazi bazokwenza kanjani. Ukuze itebhu nje ezimbalwa lezo ukuthi abantu-ke bebheke ukuthi kuhamba kanjani. Amanye ama-option-ke ayavela uma usuwafakile ama-details uma usubhadala-ke ukuthi yena-ke ikhadi-ke not ikhadi, ithikithi uzolithola kanjani. Bakuzosendela into njenge-email, ngiyacabanga. Kodwa nje iwona-ke ama-step-ke la. Abake bathenga before bawazi wonke-ke ama-steps ukuthi yena ahamba kanjani. Iy'tebhisi lezi kukhushuka ngazo ulwazi bafowethu ukuthi nanazi uzothenga izinto online, right? Nizosala kahle ngane zakwethu-ke. Bekuyilokho nje bengifuna ukuveza njengamanje mayelana-ke nayo i-Blue Nation festival ezobe laphana-ke ngeyi-2 zika-May 2026 eCarnival City. Iy'tebhu nje ezimbalwa. Ngiyazi-ke abantu abezoyinaka le video, bazofuna umuntu umenzele yakhe specific ukuthi na
Hhayi ngicela ungenzele yami loo nto leyo ingasebenzi, isikhathi asikho lokho kwenzela ama-piece amavidiyo cause uma uthi abantu abajoyina ama-channel aba-subscribe abafuni, bafuna into umuntu athende specific ukuthi wenze lena, ayisebenzi loo nto leyo, isikhathi asikho ngenza ukuthi abantu abayithathe le video beyigcine bebeyi-practice abanye abangenayo isho ukuthi bazokwenza kanjani, idemu nje eyisimple kunjengoba ngenza kwethu. So kuya nokunye-ke okuzovela-ke mayelana-ke nayo-ke event nisalahle sidibana kuzayo.